phakathi kaKhuzani noMthandeni umuntu owaziyo uMaskandi futhi owuculayo uMaskandi. Thina-ke sikhule ngawo uMaskandi siwazi ukuthi uMaskandi into enjani. Ngingasho ngithi uKhuzani. Right? Then yeah, okusho ukuthi mina kahle ngiyifan kaKhuzani. Kodwa ngenxa yokuthi uMthandeni uyathandeka abafethu. Angifuni uqamba amanga, uMthandeni uyathandeka but ayikho into akayiculayo. Ayikho, akawucula uMaskandi, akakwazi ukucula like Ayi, sanibona noyingane zakwethu, ngiyathemba niyaphila. Ngiyathemba senizwile-ke le clip ekade ngiqeda ukundlelela njengamanje le ntokazi la ekade geqa khona amagula mayelana noKhuzani kanjalo noMthandeni ecwame lisho umfoka amanqale. Mhlawumbe kuthina okwakuphawula ngalolu daba ngibone lapha kuma-comment section eyale video ukuthi le ntombazane ithole igxeko, abanye bayincoma bathi yazi elikhuluma iqiniso. Khona omunye ungisabela onxumalo uthi esaphi lesisi basefakela igama elingavumelekile-ke laphana. Wasethi uLindelani Mathonsi wathi we usuyona ngokuthi umlandeli kaMgodi ingakho ukhuluma kanjena, wena nje usaba uncomo SK because abantu bazi ukuthi ulandela uMgodi finish. Umluzulu uthi TK elidawa insango. uLindelani Linde uthi uvela ubone nje ukuthi 2K leli elifikayo kuMaskandi. Siyabona Mathenja uthi yabona nje ngoba uthe umlandeli kaMgodi uqedile. Baningi kakhulu wengane zakwethu abathe ukuphawula kule post-ke. Ngifuna ukubuza mina ukuthi mhlawumbe ukuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba. Ake sivele sivale khona ku-comment section siqede khona le ndaba. Ke ngizwe lakho uvo ngalolu daba. From mina sibone ngakuthi sengiphuma kanjena, kodwa ngiyabuya futhi indaba ezilandelayo video elandelayo. Nisiphatha kahle, mina nosuku lomnandi, ngithanda khona.